uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngithi ake ngisebenzise leli thuba engilitholayo ngithumele izwi lenkosi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngithanda sibuke bazalwane encwadini ngokukaJohn chapter number 6 from verse number 66. Siza kuyivala laphaya kuverse number 70. Ifundeka kanje bazalwane lencwadi. Emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyela emuva, ababe besahamba naye. Verse 67. Ngakho uJesu wathi kwabayishumi nambili, nani nithanda ukumuka na? uSimon Petro waphendula wathi, Nkosi, siyakuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. Siyakholwa, siyazi ukuthi wena ungongcwele kaNkulunkulu. Verse 70. uJesu wabaphendula wathi, mina anginikhethanga nina abayishumi nambili na? Kepha omunye kini unguSathane. Amen. Bazalwane, ngiyacela sike sithandaze ngenxa yezwi lenkosi lifundiwe. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga dwala lethu lamadwala, siyabonga Nkosi yethu Jesu, phakeme kakhulu Baba. Izwi lakho Nkosi linamandla, izwi lakho Nkosi sethembe lona Baba, sethembe lona Nkosi uJesu. Onalo izwi lakho akukho okungamnqoba. Nkosi yamakhosi, egameni likaJesu Kristu, ngoba Nkosi ushilo ezwini lakho Baba, wathi kuyodlula izulu, kudlule umhlaba, kudlule konke, kepha izwi lakho alisoze ladlula. Nkosi yamakhosi ushilo ezwini lakho Baba, wathi umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa, kepha nangezwi eliphuma emlonyeni wakho Nkosi umuntu uyaphila ngalo. Nkosi yamakhosi, izwi lakho liyaphilisa, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyamgcina umuntu, izwi lakho liyamlonda umuntu. Nkosi yamakhosi, okholwayo yilo izwi lakho. Nkosi yethu enamandla, siyabonga Baba, egameni likaJesu nakuso lesikhathi. Nkosi yamakhosi, siyakudumisa, sikunika lonke udumo. Nkosi yamakhosi, sithi wena wedwa ungcwele, uyaphila, uyaphilisa, wethembekile Nkosi yamakhosi, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Bazalwane, egameni lenkosi uJesu, siyabonga bazalwane, kuvuka nje lelizwi, kuvuka lelizwi bazalwane, ukuthi ake ngilithumele kubazalwane namhlanje kumhla ka-23 September 2025. Lithi emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyela emuva, ababe besahamba naye. Haleluya. Sibona abantu abaningi bazalwane. Hey Nkosi yami. Sibona abantu abaningi bazalwane bemdela uJesu, bemshiya uJesu.
bebuyela emuva, bebuyela ezweni lakubo, bebuyela enyameni, ezweni lenyama, baphuma ezweni likamoya, bebuyela enyameni, babuyela ezintweni uNkosi uJesu abahlukanise nazo, babuyela emathembeni asemhlabeni, ezintweni ezisinengiso kuNkulunkulu. Sibona abantu lana bebuyela, uthi uPeter bafana nezinja ezabuyela ebuhlanzweni bazo, uthi bafana nezingulube ezakhishwa odakeni zaphinde zabuyela khona ukuba zisibhixe ngodaka sehlanziwe. Sibona abantu ebekade bahamba noJesu, abaza amandla kaJesu, abadla izinkwa kaJesu, abathole amazwi aphuma emlonyeni kaJesu, bebuyela emuva, bemdela uJesu, bebuyela ezweni, basuka ezweni likamoya, ezweni lokukholwa, besuka ekuphileni baye ekufeni, babuyele emuva. Into eyenzeka kulesikhathi sokugcina, into esibona yenzeka kulesikhathi sokugcina, abantu bakholwe kahle ngenxa ukuthi abanalo izwi phakathi kwabo, alihleli phakathi kwabo, babuyele emuva, babuyele emangeni. Kodwa ngiyawuthanda umbuzo weNkosi uJesu kunamba 67, ngoba ikhona insali eyasala eyazibophezela ukuthi yona ayisabuyele emuva, ayisahlehli. Kunensali eyinamathele kuJesu namanje esanamathele kuJesu, esho kahle ukuthi asisabuyele emuva, noma kuthiwa isimo sinjani, noma kuthiwa abanye bayamphika, noma kuthiwa kwenzakalani, noma kuthiwa izethenjwe bezethenjiwe evangelini sezimkhaphele, kodwa thina asisabuyele emuva, sesiyofela la kuJesu Kristu. Noma sekungenzakalani, noma sekungagxekwa, noma sesingathukwa, kodwa sesiyofela la. Abazothi noma imeseji sishintshwa ey'nsukwini zokugcina, kuthiwa akusekho ukubuya kaJesu, kwathini, abazothi thina siyazi ukuthi izwi leNkosi lishilo ukuthi uJesu Kristu uyabuya, futhi uJesu Kristu uyinkosi. Abazothi akusaphili thina, kepha sekuphila uJesu phakathi kwethu. Vele uJesu Kristu bayisephila phakathi kwakho engulizwi, ephila phakathi kwakho awukwazi kumphika. Ufana nokuthi uziphika wena uma ungabe uzomphika uJesu ephila phakathi kwakho, akwazi kumphika. Noma ungathi uyapatanisa, uyazama, ngeke ukwazi kumphika uJesu. Buza uPetru, wathi mayesezama uPetru emlilweni, kusemnandi emlilweni, kuthiwa le ndoda behamba naye, waphika, washo ukuthi kuyamdala, ukukhuluma kwakhe kuyamdalula ukuthi ubekade ehamba naye. Awukwazi kumphika abazalwane. Ingakho nalana kwathi abaningi bebuyela emuva, kodwa oPetru bahlala abazalwane, bahlala. Verse 67, ngakho uJesu wathi kwabayishumi-nambili, nani nithanda ukumuka na? Nkosi uJesu ibuza nabasele ke manje ukuthi nani ke ngabe niyathanda yini ukumuka, buyele emuva njengabo? Ngiyayithanda impendulo kaPetru. Uthi uSimon Petro wamphendula wathi, Nkosi,
siya kuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. Siyakholwa siyazi ukuthi wena ungongcwele kaNkulunkulu. uPetru wavele wayibuka le ndaba, wabona ukuthi asikwazi ukucebuka kuJesu Kristu ngoba yena uqobo lwakhe ungukuphila. Uma singacebuka kuye sizofa sihambe emhlabeni. Yomsiza ngani umuntu ukutamasa abuse emhlabeni, azuze ubuhle bezwe, azuze amagama amnandi esezweni, kodwa ebe efile esehamba emhlabeni? Ithi inkosi uJesu kwisambulo unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Uthi unegama lokuthi ucebile kanti ungompofu ngohluphekayo. Athi unegama lokuthi uyabona kanti ungongaboni. Wayibona uPetru le ndaba ukuthi kungasiza ngani ukubuyela ezweni lenyama, ezweni lakithi esakhishwa kulo, ezweni lezono. Kungasiza ngani? Ngiyayithanda impendulo kaPetru mina. Wamphendula wathi, inkosi, siya kuya kubani na? Wayibona uPetru ukuthi ngampela sizoya kubani ke manje masingasuka kuinkosini uJesu ngoba iyona engukuphila. Sizoyaphi masingasuka kuye? Ngoba noma bekhona abantu emhlabeni bebaningi abazibiza ngoNkulunkulu, bonke bayadlula bayolindela ukwahlulelwa nabo. Iyona inkosi uJesu isazovela, inkosi uJesu ibahlulele nabo bezibiza ngabo uNkulunkulu, basayolanda ukuthi babadukisela nabantu. So manje singasuke siyephi? Singayaphi uma singasuka kuye? Ngoba amazwi okuphila okuphakade akuye. Enkosini uJesu bazalwane kunamazwi okuphila okuphakade. Maningi amazwi abantu akhona emhlabeni ahlukahlukile kodwa angawesikhashana. Kepha kunamazwi okuphila okuphakade esiwafumana amasiko uJesu. Ngoba uJesu Kristu inkosi yamakhosi uqobo lwakhe ungukuphila bazalwane. Osethole inkosi uJesu usethole ukuphila phakathi kwakhe. Ingakho kufanele wonke umuntu amamkele uJesu Kristu ukuthi abe inkosi, abuse phakathi kwakhe, ahlale phakathi kwakhe. Ngoba ngaphandle kaJesu umuntu ufana nofile esahamba emhlabeni. Noma ungaba lakho konke mntakababa wasemhlabeni, kodwa uma uJesu Kristu angekho empilweni yakho uyafana nofileyo, usemathuneni, semangcwabeni. Kodwa ngoba usaphila usekhona umusa wokuthi wena umamkele uJesu, ukholwe enhlizweni, uvume ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, kube ngokusindiswa kwakho. Ilokho kufunakalayo. Amazwi okuphila okuphakade akuye. Hayi mntakababa, noma ngafika amazwi ahlukahlukile, ashekha umhlaba, asabisa asho zonke izinto, kodwa amazwi okuphila okuphakade atholakala kuJesu bazalwane, atholakala kuJesu Kristu. Amazwi okuphila okuphakade siwathola kuJesu, siwathola kuJesu Kristu. Amazwi okuphila, nakuba siphila namhlanje siphila ngaye bazalwane. Hallelujah. Verse number 69 uthi siyakholwa siyazi ukuthi wena ungongcwele kaNkulunkulu. Hayi bazalwane, ngaphandle kokukholwa
akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Umuntu nomuntu kumele akholwe bazalwane, akholwe phakathi kwakhe. Umuntu akholwe. Ungagcini ngokuthi mina ngaphakamisa izandla ngasindiswa bese uyahlala urelaxe uphila isinomi kanjani ngoba nakho wena waphakamisa izandla. Kodwa umuntu kufanele akholwe phakathi kwakhe, ukukholwa kubuse phakathi kwakho. Thina abazalwane sibona abantu benyama, asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa, singabantu befaith bazalwane. Singabantu befaith. Sikholwe into engabonwayo. Uyikholwe, umkholo uJesu ungambonanga ngenyama. Kholo uJesu umuzwe phakathi kwakho, ephila phakathi kwakho ulizwi. Haleluya. Elithi khona la kuJohane number 1 elithi ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu futhi ulizwi enguNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho okudaliweyo. Thatha ulizwi aphile phakathi kwakho mntaka baba. Haleluya. Abuse phakathi kwakho. Ugxile kuye. Unganyakaziswa izinto, unganyakaziswa izinganekwane. Hlala kuye. Themba yena. Hayi mntaka baba ungasuki. Noma usubabona ubukade ubathemba besuka wena ungasuki. Noma usubabona obukade ubathemba ubona ukukholwa kwabo wena ungasuki. Themba ingakho ungafanele themba umuntu. Themba uNkulunkulu. Ngoba uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu. Ungathemba abantu. Ukukholwa kwakho banganciki ngomuntu. Noma yathi umuntu wakushumayeza kanjani waphenduka wahlatshwa yizwi, dlula kumuntu. Uyadlula kumuntu bazalwane. Uyadlula kumuntu. Haleluya. Uyadlula kumuntu, ubheke uJesu. Ubheke yena yedwa. Ukholwe. Ukholwe. Haleluya. Ukholwe kuJesu bazalwane. Ungabheki izinto eziningi, ubheke uJesu, unamathele kuye. Unamathele kuye bazalwane. Haleluya. Mina ngiyabathanda labazalwane baseSamaria. Uma ngabe wesifazane waseSamaria esehlangana nenkosi uJesu, lithi izwi lenkosi washiya phansi imbiza yakhe, wagena eSamaria, wabemezela wathi wozani nizobona ongitshele konke. Mawufunda ngokaJohane chapter number 4 uverse number 42 uthi bona ke labazalwane baseSamaria chapter number 4 verse number 41 and 42 uthi bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe. Uverse 42 base bethi kowesifazane, asisakholwa ngokulanda kwakho nje, ngokuba sesizizwele ngokwethu, siyazi ukuthi lo ngempela ungumsindisi wezwe. Haleluya. Haleluya bazalwane. Badlula kowesifazane ababezwe ngaye ukuthi wozani izobona ongitshele konke. Base bekholwa bona uJesu Kristu. Badlula kumuntu. Haleluya. Babheka uJesu Kristu. Lalela mntaka baba. Noma umuntu okushumayeza ivangeli waphenduka namhlanje waba isidalwa esisha, akashintshi imeseji, wena dlula kuye ubheke kuJesu. Noma umuntu kungathiwa wakushumayeza ivangeli eholiness, kodwa yena wabuyela emuva, wabuyela evangelini lalesikhathi. Lalela mntaka baba, namathela kuJesu. Namathela kuJesu futhi umbonga uJesu ukuthi inkosi uJesu, ngiyakubonga ukuthi umsebenzise ukuthi mina ngazane nawe, mina ngizohlala angisasuki kuwe, angisabuyele emuva, ngasuka kuwe khona ngiyephi ngoba amazwi okuphila kuwe baba. Haleluya. Bhekani uJesu bazalwane, ningasabheki umuntu, ngoba abantu abaningi abawayo bawise ukuthi hawu umuntu ebekumethemba usekanjena, umuntu ebekumethemba. Ungathemba umuntu. Ukukholwa kwakho kungancika umuntu. Ukukholwa kwakho makuncike kuJesu. Makuncike kuJesu ukukholwa kwakho. Makuncike kuJesu ukukholwa kwakho. Ukholwe kuJesu, uhambe noJesu.
haleluya, udumisa uJesu ngaso sonke isikhathi. Ubikela uJesu zonke inkinga zakho. Ungahlehle mntaka baba, ungahlehle mntaka baba. Thina sibona abokuhlehlela emuva, kepha singabokuphikelela, singabokuphikelela. Haleluya. Kukhulu ukuhlubuka okuzayo emhlabeni, kodwa ababethembayo uJesu Kristu abazukunyakaziswa, bazohlala ethembeni. Kunomculo wacula kudala einkonzweni zangasekhaya emacaweni angakithi ukuthi hlala ethembeni, hlala ethembeni, hlala noma sekunjani, noma sekulukhuni, kodwa hlala ethembeni. Nami namhlanje ngisho njalo ngithi hlala ethembeni. Hlala ethembeni mntaka baba, hlala ethembeni, hlala ethembeni, hlala ethembeni elinguJesu, ithembe eliphilileyo, ithembe elingasoze lakushiya, ithembe elingenayo injabiso, ithembe elingenayo inkohliso. Amathemba lelizwe anenjabiso, anenkohliso. Abantu bayathembisa emhlabeni kodwa bangafezi lokho abasuke bakuthembisile ngoba bangabantu, kodwa uJesu lokho akuthembisile uyakukufeza, uyakukufeza mntaka baba. Hlala kuye, unamathele kuye, ugcile kuye, ungasuki kuye, unamathele kuye, uhambe noJesu. Athi ohlabela kahle, hamba noJesu, hamba noJesu, hamba noJesu indlela yonke, hamba noJesu, hamba noJesu. Haleluya. Hamba noJesu noma sekuvela abantu abahlekisa ngenkosi yethu uJesu, abayibethelayo inkosi yethu uJesu sibili, noma sekuvela abantu elaprofetha kahle izwi lenkosi lathi kulezi ikhathi okugcina kuzovela abantu abahleka usulu, abahleka usulu, bathi siphi isithembiso sokuza kwakhe. Wena hlala kuye. Haleluya. Hlala kuye, ungasuki mntaka baba, ungasuki mntaka baba, ngoba khona okuzokwenzeka masinyana. Ngoba izwi inkosi yamakhosi elikhulumile kumele lifezekiswe egcineni. Onke amazwi inkosi ewakhulumile kumele afezeke egameni likaJesu. Haleluya. Babuyele emuva labazalwane, baxebuka kuye, baxebuka kuye bazalwane, basuka. Cabanga ke mntaka baba, ubukade uhamba noJesu, umntwana kaNkulunkulu, futhi usuvuleke namehlo ukuthi uJesu ukhonzwa kanjani. Wazila ukudla insuku, uzila ukudla, ungadla ukudla, uthandaza, wazila izono, wayishiya nje isono, washiya isono completely, washiya ithandwa zakho ubuyithanda, wadela zonke izinto zalelizwe. Awucabange nje mntaka baba, usubuyela emuva ezintweni owazishiya, wazilahla, usuqala phansi uyophatanisa, usiyozivisa obukhulu ubuhlungu, ave kubuhlungu ukubuyela esonweni. Usuke wakholwa, wanambitha, wezwa ubumnandi bokuhamba nomoya engcwele, wezwa ithesti kamoya engcwele phakathi kwakho, bese ubuyela ave kubuhlungu, ave ungakwazi ukuthi-enjoya njengabantu abangamazi uJesu. Bona ba-enjoya, wena ungakwazi uku-enjoya. Awukwazi uku-enjoya isono, suke wanambitha, wezwa ubumnandi bokuhamba nomoya engcwele. Haleluya. Uhamba nomkhonto ohlaba inhliziyo yakho. Wabuyela nje esonweni, usuhamba nomkhonto ozolokhu uhlaba inhliziyo yakho, olokhu uyihlabile, uyiqhokoqile inhliziyo yakho lo mkhonto. Haleluya. Until uze ubuyele kuJesu. Ngoba sikuJesu usuke usuthole okuphelele, usuke usuthole okunelisa inhliziyo nomphefumulo. Manje mawuhlehla kuJesu khona
gap evulekayo phakathi kwakho, kunesikhala esivulekayo phakathi kwakho. Leso sikhala leso sifuna ukugcwaliswa. Manje ngisho ungazama udle izono eziningi ngosuku olodwa, uzidle fork and knife ngapha nangapha, zizizele izono, ngeke ukwazi ukuvala lesa sikhala sikaJesu until uzubuyele kuJesu. Kungenzeka ukhona la egrouphini usubuyele ezonweni, usudla izono, usubuyele emjolweni, usuphuza nje utshwala, usubuyele masturbation, usubuyele ezweni, usuyiphatha kabi, usuyahlambala, usuyahleba, usuyinto nje engazazi kwawena. Haleluya. Ithuba lisekhona mntaka baba. Ayikho enye indawo ozothola kuyo usizo ngaphandle kaJesu Kristu. Buya mntwana, buyele ekhaya. Buyele ekhaya mntwana, musukulibala. Ilanga seliyashona, buyele ekhaya mntaka baba. Egameni likaJesu. Kungenzeka ukhona la egrouphini yangabaza, befuna ukwamukela uJesu kodwa isono sikubambile. Uzusho ukuthi hayi ngifuna uqale ngiyeke isono. Hayi, woza nazo mntaka baba. Woza kuJesu ikhona, ngekwazi ukuziyekela wena ngawukho amandla. Uthi uqala usiye owathatha apha amandla. Woza kuJesu. Khona la incwadi laJohane chapter number 1 verse number 12 lithi kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana baNkulunkulu. Woza kuJesu thola amandla okuhlwa nesono. Haleluya. Amandla siwathola kuJesu. Awunawo amandla wena ukulwa nesono ngokwakho. Awunawo mntaka baba, sahluleka thina. Shisa ugoloko esiswini, ushisa ugoloko ngithi ngiyabuyeka utshwala ngiphinde ngiphuze. Kodlula amasuku amabili amathathu sangibona sengiyoshala ukuthambile okungamasarita, lokho ngamastomach, spin of spin. Kodwa ngenxa ukuthi idemoni katshwala aliphumile emzimbeni, uthi ngibona sengishaya bona abogoloko bengishisa. Ngoba isono siyamququda umuntu sisimqede aze afe, sibise sihogweni. Ngoba inkokhelo yesono kufa. Kodwa umuntu mayeza kuKristu Jesu uphiwa amandla okunqoba isono, eze kuJesu azinikele ngokupheleleyo bazalwane. Awumamukela uJesu uyahlala relaxa, uyagcila egameni kaJesu, uyathandazwa ke basinike kuJesu, uyathandaza. Iyadliwa lencwadi okuthiwa iBhayibheli, uyalifunda, uyazila ukudla, uyazihlambulula egameni kaJesu Kristu. Uyadela ezinto ezidelayo, uyasinqumela ngempilo yakho ukuthi Nkosi uJesu ngiyathanda ukuhamba nawe, ngiyanquma namhlanje ngokwami ukuthi ngifuna ukuhamba nawe ngobungcwele. Uyasinqumela mntaka baba, uyinqumele. Haleluya. Uyinqumele. Haleluya. Ukuze kuthi isono masifika sizokukhumbuza ukuthi uyakhumbula ngalezi ayikhathi, bese uyasitshela isono ukuthi lalela sono, ngenza isinqumo sami noJesu. Haleluya. Uyanquma impela egameni likaJesu Kristu. Uhambe kahle nenkosi uJesu, isono sisafika usicebe sasenhlizweni. Ungalindi uqala uyosenza kuqala bese uyabuya uyihlambulula. Cha, sisasenhlizweni nje isono usihlambuluke mntaka baba. Futhi nje sibuya kangaka usiphinda usihlambuluke. Ngoba lithi le nkosi masimelana nayo uSathane aze asibalekele. Yamelwana naye bazalwane. Egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Bekuyilokho nje bantwana benkosi ebengithanda namhlanje ukupha abantwana benkosi egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu anigcine bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Mbusise uJesu bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Anibusise kakhulu bazalwane, sihlale kuye uJesu. Singasasuki bazalwane. Singasasuki uJesu. Singavumeli noma yini bazalwane. Uzosishumayeza amanga phakathi kwethu. Egameni likaJesu Kristu. Ngiyacela ukuthandaza. Uyinkosi engcwele baba. Uyinkosi yamakhosi, Nkosi uJesu. Siyabonga baba wethu ophakeme, siyabonga moya engcwele. Siyabonga dwala amadwala egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Malibonga igama lakho baba. Malibonga igama lakhe elingcwele. Malibonga igama lakhe elihle, Nkosi yamakhosi egameni likaJesu. Moya weqiniso, moya engcwele egameni likaJesu.
nqaba Nkosi nempilo zabantwana bakho Baba. Usathane abathagethile ukuthi ababuyisele emuva ngegama likaJesu. Baba vimba Nkosi yamakhosi, vimba nempilo zabo, nqaba nempilo zabo dwala, nqaba nempilo zabo Nkosi yenkazimulo, nqaba nempilo zabo Nkosi ephakemeyo, nqaba nempilo zabo Nkosi enamandla. Jesus, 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 my God. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngiyabopha yonke imoya yamadimoni egameni likaJesu Kristu ezingela imphefumulo yabangcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yethu enamandla, ngiyahlulekisa imoya yamadimoni, imoya yizikanuko ngegama likaJesu ethumela umkhathi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya omphika uKristu yokuthanda lelizwe ngiyayihlulekisa, ayinasabelo phezu kwabakhethiweyo bakho Nkosi yamakhosi. Nqaba nempilo zabo dwala, nqaba nempilo zabo Jesu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Khulula abawethu namandla ababoshiwe amandla obumnyama, bakhulule Nkosi engcwele, bakhulule Nkosi uJesu egameni likaJesu Kristu. Haleluya, haleluya, haleluya. Siyabonga Nkosi yethu ephakeme, siyabonga dwala lamadwala, siyabonga Nkosi yamakhosi. Uyinkosi Jesu uyaphila, uyinkosi Jesu uyaphilisa, uyasindisa Nkosi ephakeme. In Jesus name, haleluya. Siyabonga Baba, thatha udumo lokufanele Nkosi nezibongo. Amen.